Awu, makatha. Makhelwane. Uyaphila kodwa makhelwane. Siyaphila, Kuhle ukubona Nkosi yami. Hey, hayi kuhle impela. Hallelujah. Hey, hayi. Ngize ngilibona unyanyavu lolu. Ihe, ngizwile abantu kuthiwa hayi cha, usikile impela uvukile. Hayi ngivukile impela yabona la ngumsemlandweni nje la emakhosikazi nendawo. Kuyaqala kube khona inkosikazi ezoba nemoto engaka ingqofu. Hayi wena. Ingqofu. Hawu Nkosi yami, hayi bayasho nokuthi ke kwaduma imali yestokfela. Hawu into ebuhlungu kanje. Into engonyaka odlule le. Hey, bangena abafana bayithatha imali bayithatha yonke. Awu wabusuvuka ngemoto uNkulunkulu wakubusisa. Emveni ukuthi beyithathile imali uNkulunkulu wasengibusisa nje ngemoto ke. Ngayithenga nje cash. Cash. Shothi yona ndlela uNkulunkulu ayingisula ngayo nje inyembezi ukuthi angibe namandla okuthenga imoto. Hawu uNkulunkulu emuhle njalo. Ohleze sipha amandla. Hawu cha siyakubongela hayi. Uphumaphi wena? Mina ngiphesheya ngiyobheka ubaba phela ngisazobuya eNew York. Hayi kusogqona lezi igqoko zo 50 cent. 5 bob. Osanu Bakhelwana asike sisuse intuli. Phela le kufana nokuthi yakithi le. Usulelani manje? Cha phela ukuze nje abantu bayibone icwebezela imoto yakho yabo. Unamanga wena nithatha kapini? Ngiyazi usifuna ukuthatha le tissue ke bese uyinikeza umkhulu wakho lapha nifaka ukuhambeni bese niyangibiza kuthiwa ayigiqinga imoto yakhe akuphela ngoba niyongithakatha. No omunye walabo ucabanga ukuthakatha ekhaya. Letha tissue, letha lo tissue. Cha ngiyenzela into eyicabangayo. Makatha. Letha lo tissue.